stores around the country for only R3.50. Kaizer Chiefs won, Orlando Pirates 0 in the Soweto derby. Well done, Makosi. My brother Nkululeko kunjani? First of all, ngiqale nginike credit Orlando Pirates. My brother iyenza into ishow immaturity. My brother uzokhumbula ukuthi kusanda ukukhothama inkosi. KwaZulu my brother. So awukwazi ukuthi uphinde ushaya amakhosi. Uyithuna njani lele? Simple question my brother. Uyithuna njani? Kushuthi Orlando Pirates my brother show respect. Show immaturity. Kushuthi my brother ibonisile ukuthi inayo culture. Kusho ukuthi ne philosophy. Kusho ukuthi ne structure. My brother Nkululeko Orlando Pirates. Kusho ukuthi understand ukuthi iKaizer Chiefs i-team enkulu. And ayikwazi ukuyekelela iyehlathini. I-reality my brother ivale ukuthi uma ingawiniswa iOrlando Pirates izowiniswa ubani. Simple question. Nkululeko, I don't care usayizwathi but i-reality my brother izowiniswa ubani. Ngoba lama team amancane ngeke ayeke iKaizer Chiefs. Ivale my brother ngeke ayeke. Kusho ukuthi Orlando Pirates uzokhumbula ukuthi my brother isuka kude kakhulu neKaizer Chiefs. Kusayibona ama team akhona ne Swallows ne Jomo Cosmos. Kodwa kusho ukuthi Orlando Pirates neKaizer Chiefs ibona bebayi bafana. Bayi team eyi-1. Kusho ukuthi Orlando Pirates mayishaya iKaizer Chiefs kufanele ukuthi ishaya yona. My brother i-reality. Kusho ukuthi let's give credit where it's due. Orlando Pirates my brother ngenqoma. Into eyenzile my brother yenze into ishow immaturity and like kusho ukuthi I don't care usezwathi.